Layikhetha ngokushesha ikumgedlela inkosi enkulu uKombela isitimela samaMpondo. Ubaba mkhulu, umkhulu omkhulu phakade ame. Wakhula njalo uthando lwalo baba lo okuthiwa uNhliziyo ozalwa phela umzazela. Uma ebona le ntombi yakamthimkhulu eyayithi mayihamba inyakaza inyathela unyakaze umhlaba, ubuntombi nobungcwele eyayinawo. Kuyilapho lo baba wakwaKhumalo okuthiwa uNhliziyo abuka khona le ntombi wayibona ifanele umfana wakhe uMayekisi. Phela ngesikhathi sasendulo wawungavele uzikhethele intombi noma umfazi, okuba ngabazali bakho ababekubonela umuntu okufanele, hayi njengoba sekwenzeka kulezi zikhathi zanamhlanje. Njengoba kunezinkinga ezinkulu emshadweni ingenxa yokuthi sizikhethela thina zintombi nabafazi. Yini ongakwazi uyibona usayibhungu elincane eneleminyaka eko-20? Uzokwazi kanjani ukubona ukuthi lo muntu wesifazane uzoba unkosikazi oqotho kuwe ekubeni nawe useyingane? Ilapho-ke sasesiqale khona nathi ukuphula imithetho esasiyinikeziwe umvelinqangi wethu uNkulunkulu. Njengoba kuze kube namhlanje kulokhu kukhulunywa ngisho koma-radio inkohliso yodwa kukhulunywa phela ngo-gender based violence. Kodwa asikho isixazululo ngenxa yokuthi saphula imithetho yethu yasemandulo yokugana. Njengoba like lachaza ikumgedlela, amantungwanguni, amadebenguni, amalala, amambonguni, amathongwanguni ukuthi aganana odwa uweli uyogana kwesinye isizwe. Nakhona kule ndaba yakhe uNhliziyo kwakusenzeka wona umthetho wasendulo esasiwunika uNkulunkulu wokuthi abazali bakho kube yibona abakubonela umakoti. Wabe-ke uSonhliziyo lona esekhuluma nododana wakhe onguMayekisi. Wathi, ndodana, usukhulile manje, ngiyabona ukuthi usuqalile ukubuka ngapha ezintombini. Kodwa ekubukeni kwakho bengithanda ukuthi ukubuke kuleya ntombi yakwaHadebe. Leya ntombi yakwaHadebe ngiyayithanda ngoba isawubambile umthetho wasendulo obaba mkhulu, iziphethe kahle noma sekufike bona abelungu kule ndabo bajika abantu impilo yabo nenkolo yabo. Kodwa le ntombi isaziphethe ngendlela kaNkulunkulu engcwele yasendulo. Wathi uma ebuza indodana yakhe uMayekisa eguqile phambi kukayise oNhliziyo ukuthi, wena uthini Mayekisa ngale ntombi engiyibonayo engusitheye? Ngenxa yokuthi abantu basendulo babenoNkulunkulu futhi benenhlonipho. Wathi uMayekisa, baba, uma wena uyithanda leya ntombi, ngithi alikhule elakho izwi, elami baba linciphe. Baba impendulo yakhe uMayekisa lamjabulisa kakhulu uNhliziyo lelo lizwi. Kuyilapho-ke uNhliziyo athatha khona isinqumo sokuthi uhanjwe kuyocelwa ubuhlobo buhle, kuyolotsholwa kuwo lo muzi wakwaHadebe. Phela kuqala intombi mayisithandiwe kwakungalokhu kushoniswa ilanga. Naye phela uNhliziyo lona wayeholwa yiwo umoya wengcwele lona umkhande lolu uthando lokuthi athande le ntombi yakwaHadebe eyithandela undodana wakhe onguMayekisi. Yilo phela liyaphunga lembali edliwe yile ntombi elihola yena uNhliziyo. Emthethweni wasemandulo njengoba wawukhethelwa ngabazali unkosikazi, ibona futhi ababekulobole. Abazali babesuke beyihlole kahle intombi kanye nomndeni wayo intombi lapho ezalwa khona.
Ingakho kwakungenzeki ukuthi kube khona izingxabano lezi esezandile namhlanje zokuthi uthathe umakoti aphinde umakoti athande omunye umuntu amlalise embhedeni wakhe, njengoba kwenzeka ngenxa yokuthi siyazikhethela. Ukhetha ngisho ingane yomthakathi ngoba awuziniki ngisho isikhathi sokuhlola umndeni waleyo ntombi. Uyubone intombi mayibovu ithe kru, bese ujabula uhala kuphume lonke ulimi ngaphandle, bese ugijima nezinkomo usufuna ukugana, ngaphandle kokuthi ukhulume nabazali bakho ukuthi bekubukise le ntombi oyithandayo, behlole nomndeni wayo ukuthi ngabe akuwona yini umndeni walawa mazimu esike sakhuluma ngawo. Ingakho ekugcineni amadoda agcina ngokubulawa ngabafazi ngenxa yokuthatha indodakazi yezimo lizokupheka ngamanzi abilayo izimo. Lapho phela kusuka khona nazo zonke lezi zinto zokuba amadoda athelwe ngamanzi abilayo namafutha abilayo. Kwakungekho lokho ngalesa sikhathi abantu besakugana ngendlela yasezulwini izokufaka ebhodweni zimzini. Akabange sawapholisa amaseko enhliziyo, wabe sehamba wanikela emfuleni, wafike wakhetha amatshe amahle, wabe esekhuphukela khona kulo muzi wakwaHadebe. Wathi mayifika kuye umnumzane wakwaHadebe uMalindi, wambingelela ngawo lamatshe, wathi asinankomo kodwa sibala amatshe. Lolo kwakuwuphawu lokuthi kuzolotsholwa phakathi kwaleli khaya. Washeshe wayifundela kwezakhe uMalindi. Kodwa uMalindi kaMthimkhulu wabuza ukuthi ngabe yiphi le ntombi efunwa yilo mtotofu ongenhliziyo ngoba phela mdala. Wabe sembuza, wabe sesho ukuthi cha, ngifuna le ntombi lena okuthiwa nguSithele. Wakhuza wababaza uMalindi wathi, awu ndodakazi wami lo engimthanda kangaka, engethembele kuye, oziphethe kahle, uzofuna ukumthatha. Wathi uNhliziyo, ngimfunela undodana wami azogana lapha ekhaya. Bagcine bevumelene ukuthi beganiselana. Nebala konke kwakushesha ngoba kwakuvela khona ezulwini kuyinhloso kaNkulunkulu. Nomshado owaba khona waba mkhulu kakhulu phakathi kukaSitheya kaMalindi kanye naye uMayekisa kaNhliziyo. Ekuganeni kwayo le ntombi yaphe sibhabhadiswa ebandleni lamaweseli, lapho-ke eyathola khona leli gama lika-Elizabeth. Selikhohlakele nalela lizwe kade lokulikhuluma ngoba lisathe ukuyiphumuza kancane le ntombi njengoba isiganile nje. Kodwa le ntombi ayikhohliwe lela lizwe elithi uzozala umsindisi, ilokhu lilandele njalo ngokwengqondo. Nebala yagcina ikhulelwe le ntombazana, ikholelwa kahle emshadweni. Yabe isilindela ukuthi hleze uyena umsindisi lona ezomzala. Konke lokhu kwenzeka nje na ayibaxoxeli abantu indaba yalelizwi elilokhu likhuluma nayo emkhathini. Yaze yaqala ukukhuluma nayo uma sekufanele ithole lo mntwana wayo wokuqala wedlula emhlabeni. Lapho yaqala khona ukudideka ukuthi hawu kanti kwenzakalani ngoba kuthiwe izozala umsindisi, manje nakhu izalela enhlabathini. Yaqala yayiveza le ndaba yalelizwi lilokhu likhuluma phezulu. Abanye babethi kodwa uthi uNkulunkulu lo noma ngaba yini. Phela nayo indaba kaNkulunkulu yayingaziwa kahle ngoba babetshelwa yibo lababhishobhi abamhlophe ukuthi kuzokhala icilongo. Manje uma kukhona umuntu othi yena ube wezwa izwi likaNkulunkulu lingaziwanga umbhishobhi omhlophe, okusho ukuthi akuyena uNkulunkulu lo. Iyaguqa lapho ikhumphezela ngizokula amafutha omkofu uduke intombi nesoka phakade. Amen.